Sanibonani guys, igama unqabeleni phathela amazwi lami eIthonga ngomhla ka-15 January. Uhambile-ke guys uzama yobonana noyise uNtanzi le ejele. Uthe mefika nje khona, hawu, wamtshela ukuthi baba kuzomele phela-ke ngibonane nomeya-ke namhlanje, yabona nje angikho right, angimuzwa kahle lo meya lo. Wathi hhayi, kanti khululeka, wena nje mbambe la emncane ngakhona. Wathi kanjani baba? Wathi hhayi, yabo loya muntu wesifazane kuwumuntu wesifazane nje kungamele angumzele ngobuso, kumele ngaso sonke isikhathi kube wena ongaphezu kwakhe. Fika laphaya umkhombise ukuthi wena uyindodakazi kabani, okay, umqinisele ubuso, ungavumi ukuthi akubone ukuthi uyamesaba. Wathi hayibo baba, usho kanjani? Kade ngizama ukumfonela akayibambi ngisho ingcingo zami, wathi musa ukumfonela, msendela imeseji kumeseji futhi ungamceli ukuthi ucela ukubonana naye, umtshele ukuthi lalela la sizohlangana endaweni ewukuthi ngosuku oluwukuthi ngesikhathi esiwukuthi, kube wena omtshelayo ezwe ngawe. Guys, manje nje hhayi uzama wabuza ukuthi kanti wena baba vele yini le akukweleta yona loya muntu wesifazane? Wathi hehe, uyazi ezamahlobo mengase ngikutshele ngashona ilanga. Wathi hhayi ngitshele mpangazi, ithi anginosuku lonke. Ayi nangampela-ke guys, uNtanzi wageqa amagula wagomba eqela wabheka phezulu wangashiya lutho. Hhayi-ke uzama-ke uhambe ne-smile nokukhulu ukuzethemba nogqozu lokubonana-ke noMadam Meya, ngoba phela ubesesephethe into esandleni ezomenza ukuthi-ke avumele intando yakhe. Guys, ngalena-ke koNtanzi, ayi, uphinda-ke seyibona sengathi-ke ungubaba-ke wekhaya, njengoba phela amadoda akhona engasekho womabili. Ayi, umane nje wakhuluma nefoni, ubhuti edla ngala intanta indlu yonke, ubungafunga ukuthi wakhona kaNtanzi. Hey guys, umane nje wangena unina uFaith wathi hayi phinda kuzomele sihambe la ekhaya. Wathi hayibo ma, usuqalile-ke futhi, sihamba siyaphi? Wathi hhayi mntanami, uyabona ukuthi kahle kahle la sisemaphandeni wey'ngonyama, uzama ubulala umuntu la ekhaya, nawe ubhizi uyasineka, umba nemigodi yabagqiba abantu, uqeda uyadla uyasutha uyagwinya, kungathi akwenzakalanga lutho phinda. Wathi hhayi ma, loya muntu bedelela, bekufanele vele adutshulwe uthole akufunayo. Wathi awu kodwa phinda ukuhle, uyabona ukuthi le ntombazane iyisilwane ifunze uyihlo, kuzomele-ke manje sihambe le ekhaya ngoba sazi izosicabangelani nathi. Wathi ma, angeke ngikwazi ukuhamba la mina, kuningi kakhulu esengikwenzile mina kulo muzi, kuningi esengikulwile kuleli khaya. Mengihamba la uzokwenza njani uNtanzi? Uzolanda loya mntwana wakadladla mfanyana kuthiwa uLungelo azomletha la ezodla iy'thelo zami ngiyijulukele kanzima? Angeke ngikwenze lokho, mina ngowale khaya manje, ngompangazi thana uqobo lwami. Imagine guys, uphinde kuhle usezibona-ke eyindlalifa yalapha koNtanzi, futhi mewukuthi ngampela akayona indlalifa ngoba phela ngokwegazi akasiyena wakaNtanzi, sengamane ashade ngisho uzama-ke abe indodana yakhona-ke officially ngokuthi ushadile. Hey, indodakazi yakhona, imagine, ophinda bezipha amafa bengaphiwanga. Anyway, uzama-ke uke wageza ugel, wagqoka, waswenka, waconsa, elungela phela ukubonana nomeya lo odumile. Umeya-ke ufikile lapha waze wacisha ukutshoda uzama engaqhamuki. Uthe efika late uzama waqede lapho wathi sorry, uyazi phela bengisafuna ukuqala ngi-check-a ukuthi akekhona umuntu okulandelayo, phela sihlangene nabantu abakhulu namhlanje, oMadam Meya bonke. Wathi ufunani ntombazane? Wathi hhayi ngize la nje nginesicelo sokuthi-ke ungisize ngikhiphe ubaba ejele. Wathi mengafuni, wathi hhayi ngeke ukwazi ukunqaba, phela uyazi wena ukuthi wenzani angithi ukuze ufike la kulesi sikhundla kusona, inqwaba yabantu owabagqiba. Wathi angikwazi ukukhuluma ngani? Wathi hhayi lalela, musa nje ukuba isilima, mina ngazi konke ngawe, futhi mekuthi awufuni ukungisiza mina ngizohamba manje ngiye kuSibiya detective, ngifike ngicule ngize ngimkhombise la owagqiba khona labantu owabagqiba ukuze ube la ukhona namhlanje. Wathi unesibindi ntombazane, ufunze uyihlo he? Wathi kunjalo nje. Wathi okay, manje-ke mengikusiza uzokhokhani ngani? Wathi nginazo zonke iy'mali nako konke okudingayo. Wathi yazi ngiyakuthanda wena, sengathi sengizofisa ngisho ukusebenzisana nawe kunoyihlo. Uqede wahleka uzama. Guys, yahamba imeya, kubonakala nje ukuthi izomsiza ekutheni-ke kukhishwe uNtanzi ejele.
ngoba phela isichazekile-ke manje ibona isibindi sikazana. Guys, ngampela-ke sengathi usizile uNtanzi waqala wamprepare uZama, ngoba ufike laphaya azi ngampela udaba lwakhe, esazi isitori sakhe, wagcina ngampela eseyiwinile nenhliziyo yakhe-ke lo Madam Meya wakhona. Emva komhlangano-ke nemeya, uke wafika futhi uphinda waqhamuka nje njengesicekeshana phela sakoNtanzi, wasondela ngasekhwapheni likazama, wahleka wathi, umzwile utheni? Uthe uyakuthanda. Hhayi, nangampela uZama-ke wahleka naye. Kubonakala ukuthi bobabili bachazekile. Eyi, ngoba impela wena wabona uRomeo and Juliet, guys. Wena wabona uBonnie and Clyde. Yabona laba bobawu-2. Hhayi, sekushoda nje umshado kuphela ngoba hhayi abahlohlani ngento ebhedayo. Hhayi, akekho okukhuza omunye, oqamba yabhaxulana. Kodwa-ke asithembe-ke ukuthi-ke le plan yabo izosebenza. And uma isebenzile, kumele begawule bebheke ngoba phela kunomunye obalindele vele ukuthi-ke akhishwe uNtanzi ejele ukuze-ke aqale alole ikhali zakhe. Usanele-ke loyo. Usho kahle ukuthi uma waphuma nje uNtanzi ejele, hhayi impela uzomzingela emini nobusuku, okumele alale ihlelo lodwa alivulekile. Ngoba ngeke impela amyeke ngokuthi udubule unina. Kuke kushiwo-ke ngesiZulu ukuthi-ke akukho zinyane lemvubu ladliwa yizingwenya kwakuceba isiziba. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe ne-like ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-15 January. Uhambile-ke guys uZama eyobonana noyise uNtanzi le ejele. Uthe uma efika nje khona, hawu,